Glory to God. Glory to God. Once I'm going to Jesus. Jesus should identity yakho. Uma kini kunama generational cases. Once I'm going to Jesus yashintsha izinto. Bazoqina inyanga ziqine kwabakuini. Kuthiwa kwakhulula amagama emathumeni. Kodwa ngoba uJesu savuka nawe nimfumelana ophilayo kwabafileyo. Uma kuthiwa kungamphumeleli wena unoJesu uzophumelela nimfumelana ophilayo kwabafileyo. Makuthiwa kunakekho oshadayo mina senginoJesu ngizoshada noma bengashade kithi nimfumelane ophilayo kwabafileyo. Graduate ekhaya mina ngizograduate ngoba nginoJesu nimfumelane ophilayo kwabafileyo. Uma nafu usoleke noKristu funana Amen. hayi ngicela ukushumayela ngicela ukuphoqa umlilo la ngicela ukuphoqa umlilo. Badinga isona abantu abasi sengivuke noKristu Jesu. Hayi basalwane akusayi mina ophilayo kodwa uKristu ovukile. noNkulunkulu esimkhonza abazalwane akafani nabanye uNkulunkulu abafana. Amadlozi kaNkulunkulu abuye ezele engamphenduli kodwa uJesu akasilidlozi. Uthe umpostoli uJesu akasiyi umlungu kodwa umoya. Yingakho lithi iBhayibheli bonke abamkhonzayo abamkhonza ngomoya nangeqiniso ngoba akasiyi iphini akasiyi umlungu akasiyi umuntu omnyama but our God is the spirit. Umoya akasiwona umJuda noma umlungu but we serve the God who is the spirit. Masikhonza lowo nkulunkulu wenza izinto zenzeke. Idlozi lami lidinga ukuthi ngihlabe inkomo noma ngihlabe imbuzi ukuze ngikhulume nabo. Kodwa lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu esiphambanweni kodwa kukhethile lasethempelini kwakusho ukuthini lokho? Kwakusho ukuthi nabangaqualify ungena ethempelini sebeyakwazi ukungena. Kwakusho ukuthini lokho? Kuthi nabakhipha izisu sebeyakwazi ungena ethempelini. Kusho ukuthini lokho? Nabangcolile sebeyakwazi ungena. Jesus. Ngicela ukushumayela bakithi. Ngicela ukushumayela futhi uJesu. Nivumelani mana namanenekazi. Nivumelani ukushumayela.